Sanibonani guys, igama ngingabela ngithanda mazibelani. Iningi ngomhlaka 7 November. Guys, uHlathi belokhu emncengile kuLazarus Fenazeleka ukuthi phela bamnikeze indodana yakhe kodwa bala baphetha. Impela uZoleka umtshele nje ngqo wathi, wena Hlathi, hamba emndenini wakho uthumeka nabantwana, uhlukane nathi phansi. Wathi, bavumile indodana yami nayo uyingane yami, ingakho ngila. Yo guys, kuthe kusenjalo wangqongqoza-ke umfowabo kaZoleka uthi emengena endlini wethi nhla, hayi bo, khona uHlathi lekhaya. Wamane waqala washintsha ebusweni, wathi, wena ncukatha, ufuna ntoni apha? Wamane wathi uHlathi, ngila kumele ngabe ngikhona, ngizobona indodana yami, futhi indaba yabantu abadala liphuma kuyona wena mfana. Yo guys, angazi noma ngizothi uHlathi unenhlanhla noma ngizothi kahle kahle abantu abanebhadi uLazarus Fenazeleka. Kuthe kusanjalo nje indaba isashunqa emoyeni, kwabe kungena-ke ubaba kaLazarus. Ungena nje uyamoyizela, uyasho ukuthi ucela ukubona umzukulu wakhe. Hayi bo guys, umane nje uLazarus wabheka phansi, wathi, hayi bo, kwenzenjani? Kwenzeka ntoni apha? Ndithi ndicela ukubona umzukulwane wami. Wamane wathi uHlathi, muphi yena tata? Ngoba uma ukhuluma ngoba ubavumile indodana yami. Ubaba kaLazarus wathi inhlanga kuHlathi, wathi ungubani-ke wena? Hhayi, uHlathi-ke wangacucuza wayi-introduce ngokukhulu guys ukushesha. Wathi, mina nginguHlathi. Wathi, igama lakho Hlathi? Lijwayelekile leli gama, ngathi ngike ngalizwa before. Wathi, makoti, useke wakhuluma ngalo mlisa uHlathi. Kwenzeka ntoni? Kutheni athi umzukulwana wami indodana yakhe? Wathi, bachazele phela. Zoleka, bakhuluma nawe la, bathi chaza ukuthi kungani ngithi ubavumile indodana yami. UZoleka wayinkoko enqunu umlomo, wathula wathi nya. Waqhubeka uHlathi wathi, tata, abantu abanamanga la nabo, uZoleka noLazarus bakuxokisele. Lo mntwana lo bavumile uyindodana yami. Wathi, hayi bo, ngicela ningichazisele phela, kungani umzukulwana wami? Wathi, cha tata, ngicela bandla ukuphazamisa lapho. Umkhulu nje kabavumile kudala ashona, akanaye umkhulu bavumile. Wamane wathi umfabo kaZoleka, musa ukudelela phela Hlathi, umuntu omdala lo. Wathi, cha, umuntu omdala ngizama ukubeka nje esithombeni ukuthi lo akusiyena umzukulu wakho. Kubonakala nje guys ukuthi uHlathi uyadelela and uyayi-enjoy-a yonke lento eyenzakalayo la. Hhayi-ke umane nje wahlala phansi umuntu omdala efuna ukuthi cha ayizwe kahle le ndaba ngoba manje usedidekile yena usukele la asuka khona ethi uzobona umzukulwane wakhe manje useyatshelwa kuthiwa akanamzukulu, kanjani vele. Hhayi-ke guys, umane nje uLazarus wabona ukuthi kungcono-ke amane asale esehlambuluka ageqe amagula akhiphe lonke iqiniso ngoba vele-ke usebanjiwe. Umane wazi lento engizoyitsho apha bengicela ukuthi iphelele apha, kungabi khona umuntu oyithi vula ngaphandle. Wathi, tata, mina ngi-infertile, andinayo inzalo, andibatholi abantwana. Sekuyixesha elide ndikufihlele le ndaba le, ngokubani bekade ningafuni ubuye ngeso elishintshileyo. Washo ukuthi-ke kudala ezama ukukhipha iy'mali ey'lungisa kodwa-ke wahluleka, so nje-ke abantwana akabatholi. Hhayi-ke guys, uZoleka-ke wamlekelela washo ukuthi tata, isizathu sokuba ngingavaze ngithethe inyani ingoba bendazi ukuthi mina nifuna ukuba noLazarus. Bendingasayimiselanga nokuba nomntwana nomunye umuntu, kakhulukazi uHlathi. Ngase ngathatha ithuba-ke ngamupha-ke uLazarus umntwana wabotata wakhe cause uyena ofanele ukuba utata kabavumile. Lapho uHlathi ulalele guys and usenyanyile ukuzwa ukuthi hhayi cha, uZoleka uyamlahla phambi kwabantu begcwele. Mane nje ubaba kaLazarus wasukuma wame ngenyawo, wabuza indodakazi yakhe le owumeli
ukuthi ubeyazi ngale ndaba. Yasho ukuthi tata, ndithole izolo nami, kodwa bengesiyona indawo yami uba ndikuxelele. Wathi wamane wafuna ukuhamba ubaba kaLazarus ngenxa yokuthi ubesephoxeke kakhulu. uLazarus wamvimba wathi, tata, suhamba kaloku, thetha nami. Wathi, ndithini? Uyandixokisela? Undixokisela phambi kwabantu kangaka ukuthi wena unendodana kodwa ungenayo? Ndizothini kunomfundiso udadewethu? Ndithini komakhelwane xa sebendibuza uba uphi umzukulwana wam? Yazi awuxokiselanga mna kuphela, uxokisele ngisho nezinyanya. Le nto yenzile ayixoleleki nyana. Hayibo, guys. Wathi uthi uyazama ukuncenga uLazarus wathi, ndithi ndiyeke. Sigqibo. Awuzali sigqibo, awunanzalo. Kusho ukuthi mina ngeke ngisophinde ngibe mina umkhulu wanyana noma wentombazanyana yakho. Hey guys, wathi akusilona iphutha lami, andizicelelanga le nto. Kusho uLazarus wathi noma kuthiwa kunjalo, uyixoki wena, ulimenemene. Sisman, hey, yabo umzali masesekhwifa esithi bogada guys, kukubo kwenzileyo. Kwaphoxeka kanjalo-ke guys. uLazarus akupheli-ke lapho. Uthe esaphoxeke kanjalo wathola ney'ndaba ezibuhlungu evela le-Khoselathek ukuthi iklayenti labo elikhulu leli abalithembileyo le-Capital Bank selimane nje lamonyula iplaki lathi alisiyona nhlobo iklayenti yabo. Kanti-ke uzamile lo bhuti omusha okuthiwa u-Anga ukumvikela phela lo bhuti ukuthi angaphumi. Kodwa-ke kwanhla ngazimuka nomoya ngoba-ke uSydney besesimfakile ushevu. Washo ukuthi ayi cha, wena musa ukuba yisilima. La bantu laba bakulahlekilise ngemali eningi kabi kodwa usaqhubeka usebenza nabo. Phuma lana wena. Nangampela lo bhuti waphuma-ke. Phuma nje ney'ndodla zey'mali, uphuma nje ne-information eningi elapha eKhoselathek nje bekade iyiklayenti elithembekile. So imphathe kabuhlungu-ke kakhulu uLazarus le ndaba leyo ayizwile ukuthi ulahlekelwe iklayenti elikhulu kangaka. Akupheli-ke lapho, uthe nje saphatheka kabuhlungu futhi okwesibili kwabe kufika ezinye iy'ndaba-ke futhi noHlathi esho ukuthi bendicela sithethe njengamadoda, man to man. Hayibo, uthe nje esalalela ukuthi ufuna ukuthini uHlathi, wangenelela umfowabo kaZoleka wathi ngeke Hlathi, angicathi usuthethe kakhulu osukwini, goduka manje, hamba ndoda ushiye sodwa thina siyifemeli. Wathi nisaqhubeka nenkani yenu? Cha, ndizonixelela ukuba ndiyahamba manje ndi-involve ama-lawyers kule ndaba kabavumile ngoba ningithathe serious. Sengizobatshela-ke ukuthi banginikeze ubavumile full custody, kube ndim unakekela umntwana ngokuphelele. Guys, kube ngathi uzoshawa inzululwane aquleke uLazarus ukuzwa lokho ukuthi vele isidima sakhe sesihlambalazekile. Wonke umuntu useyalazi inyaniso, iqiniso. Manje-ke futhi-ke sebezophinda bemhluthe le nto okuyiyona yona ebekade imenza ajabule okuyindodana yakhe ubavumile. Guys, uyagowisha ubhuti. Ayina nokuthi une-stress like angazi ngizothi unani guys mekuba kanje. This is beyond stressful. But-ke akupheli lapho. Ngale koMabandla naye-ke uThumeka inhliziyo iloke nje imhlasela kancane kancane. Akakwazi ukuphefumula uGirl. Uyayibamba inhliziyo ishaya ngamandla. Uyafika-ke kodadewabo kaHlathi uNtiki uyamtshela ukuthi wena lungisa. uHlathi uhambile uyele kaZoleka uyolanda umntwana. Wena kumele-ke ulungiselele ukuthi ukhulise umntwana. Uyasho uThumeka ukuthi angizoyenza leyo nto mina. U-right ubavumile nonina mzalayo wathi yeyi, ukwazile ukuthi ugade uqhawe, usengaqhubeka la kade ugcine khona. Khumbula mfazi ukuthi umyeni wakho lowaya khulisa kumntwana. Mekwakhulisa uZoleka lo mntwana uzowonakala. Wenza umsebenzi omuhle kabi ngokukhulisa uqhawe. Qhubeka, phinde ukhulise nobavumile. Yeyi, wamane wayithinta inhliziyo futhi uGirl kubonakala ukuthi yonke le nto le
imvusela phela isifo sakhe lesi esaziyo ukuthi